liyo lokhu liyikhethe njalo igumkhedlela inkosi enkulu Phombela esitimela samampondo baba mkhulu phakathi amen. Hawu, kanti lamangisi ayesabalele kulo lonke lase-Afrika eqoqa amasayi ngoba phela nayo inkosi lena igumkhedlela elike lakhuluma ngayo uSekhukhune kaSigwada inkosi yamaPedi nayo yayikuyo lenkinga yokuhlaselwa kakhulu yiwo amangisi. Amangisi phela ayingena ngokuthi lesi sizwe samaPedi sasixabene nawo amabhunu kubangwa wona umhlaba. Lokho kwaba yithuba eliyingqayizivele kuwo amangisi ngoba ayefuna ukusebenzisa ezinye izizwe, efuna inxeba lokungena emabhunwini. Njengoba eke akwenza lokhu ekuqaleni ngesikhathi efuna le yansizwa okuthiwa umbilini kaMswati owayecashe kulo izwe lakwaZulu ngenxa yokuthi wayebalekele amabhunu ayekade washaya. Amangisi angenelela lapho ukuthi akakhishwe umbilini kaMswati kwaZulu. Ukuthi ayihlanganaphi nalowo kasazi, ayefuna nje ukuzincengela nokukhanda umbimbi namabhunu. Nakhona ngesikhathi inkosi Sekhukhune ixabene nawo amabhunu lawa, iwashaya amabhunu izikhawu eziningi. Abe sethola lelo thuba amangisi eliyingqayizivele ukuthi ayafuna ukuzolekelela amabhunu ukuze akhande umbimbi nawo amabhunu ngoba phela amabhunu lawa ayashaya ngenhlamvu. Kodwa noma kunjalo bathi bayikazatha inkosi uSekhukhune kaSigwada yasha induku, ashawa amangisi, ashawa namabhunu. Lokho kuyibhunu phela kubuye kungathembeki ngoba kwakungathi akusebenzisani nawo amangisi kodwa uphinde ukubona sekusebenzisana nawo ngoba nakuyo indaba kaZibhebhu kuyatholakala ukuthi khona lapho amabhunu ake alekelela khona uZibhebhu. Manje indaba yawo ayiqondakali. Nakhona amangisi lapha kuSekhukhune enza okufanayo ngoba ayahamba futhi anxenxa ezinye izizwe zabo futhi abeSuthu abakhelene naso lesi sizwe sabaPedi. Abaphendula baba ngamadube esandlwane laba beSuthu ukuthi kuyoshawa yona inkosi uSekhukhune. Kubangwa umhlaba njalo akubangwa lona ithoyilethi lomxhaso nemali yeqolo kanye nama-350. Noma kunjalo sebehlanganise izizwe zabanye abeSuthu ukuthi kuzobulawa le nkosi uSekhukhune inkosi yabaPedi. Behluleka futhi ngoba yabashaya futhi inkosi uSekhukhune. Iqhawe leli igumkhedlela yalithanda kakhulu leli qhawe. Le nkosi yayinomqondo ojulile kakhulu, ingako amabhunu kanye namangisi ayenze isiqiniseko sokuthi ayihlangane nenkosi yakwaZulu eyayihlakaniphe kakhulu ngoba ube uSekhukhune lona wakwazi ukuhlangana kahle naye umngani wakhe lona Ucetshwayo ngabe kwabhuthu. Kuthiwa phela inkosi uSekhukhune lo imbangela ukuthi akwazi ukunqoba kakhulu, wakwazi ukuthi asebenzise yona induku yamagwala lena. Kuthiwa wakhipha amabhojongwana asemancane ukuba ahambe ayosebenzela amaPutukezi khona koMozambique. Kulapho khona ayethi mayihola khona ahole izibhamu noma ahole imali athenge zona izibhamu zibuyele khona lapha esizweni samaPedi. Ilokhu ilayishile izikhali. Kuthiwa kulesi sizwe sabaPedi kudubule ngisho abafazi bakhona. Aphinda buya futhi amanye amahlandla amaningi amangisi ethi azohlanganyela lesi siqhwaga esiwuSekhukhune. Nalapho futhi aphinda shishiliza ngezinqa phansi, yasha induku. Phela inkosi uSekhukhune kwakulokhu kuqale yena uyise uSigwada ngo-1838 eshaya amabhunu kwaze kwafika isikhathi sokuthi kungene yena uSekhukhune. Waqhubeka lapho waze washaya ngo-1876. Ilokhu ibambene impi yabaPedi, amabhunu namangisi kanye nawo amadube futhi esandlwane angabeSuthu. Phela ingisi leli kalikhathali uma uxabene nalo lifuna kugcine lona. Lilwa ngayo yonke indlela lingamane lipike umhlaba wonke ukuthi wena uzohlaselwa. Likhiphe yonke inhlobo yemali ngoba phela ligabe ngayo imali. Njengoba lase liqoqe zonke izizwe zabantu abamnyama kuba kuzohlaselwa le nkosi uSekhukhune.
Ingisi lokhu elalikwenza lalikwenza kwaZulu liphinde liyokwenza khona ezweni labaBhedi. Phela amangisi lawa ayepike amazwe amaningi aphesheya kwezilwandle, ekhande imbimbi. Yiyo phela iNATO leyo okusayekhona namhlanje. Alihluleki lelingisi, liqale ngalo baba lo ukwehluleka ngoba naye kwakufanele limjuqe limqede. Eselizame izikhathi eziningi kakhulu ukumjuqa nokumbopha kodwa lehlulekile kulokhu. Futhi lethukile nalo ukuthi lokhu kwenzeka kanjani. Kwaze kwafika isikhathi sika-1879. Kuyo futhi inyanga kaJulayi, usanda kuqala nje, amangisi lawa anxenxa futhi ezinye futhi izizwe eziningi zabo abanye abeSuthu amaVenda asethola nesizwe samaSwazi esasisiningi kakhulu. Asinxenxela ukuthi kuyiwe kulimpi. Njengoba like lachaza igumgedlela ngokudliwa komhlaba ukuthi umhlaba osusele wayekwaZulu kuphela bese kusala indawo yamaBhunu bese kuba indawo yamangisi Cape Colony. Kodwa eSwazini amangisi ayesevele eseyithathile indawo yakhona isingaphansi kweBritain. Kwabalula kakhulu ukuthi amangisi akwazi ukuthatha amaSwazi kuyohlaselwa inkosi uSekhukhune. Kuyilapho-ke inkosi uSekhukhune eyadubula kwaze kwaba majaqamba ezandleni. Ngenxa yesibalo sabantu ababebaningi kakhulu, baye bayinqoba lapho-ke inkosi uSekhukhune. Nayo yaphinde yashushumbiswa yafakwa emahlathini yafihlwa emgedeni. Inkosi uMswati wesibili, okuyiyona phela eyayihola leli butho lamaSwazi, yayisiwushisa umuzi kaSekhukhune ngokuzincengela kuwo phela amangisi. Inkosi uSekhukhune nayo yathwala usizo olufanayo nolukaCetshwayo ngoba yathi sihleli isikhathi eside ehlathini yagcina iphumile kule migede ecashe kuyo yazinikela kuwo amangisi. Ajabula afa amangisi ayithatha ayigquma ejele. Yahlala ejele kusukela ku-1879 kwaze kwashaya 1881 lapho bagcina sebeyikhiphe khona ngokuyidabukela. Yathi mayisiphumile ayibangesaya esigodlweni sayo ngoba kwathiwa iyosusa udweshu olukhulu. Bayitholela enye indawo yokuthi ihlale khona. Kodwa kwathi ngayo inyanga ka-October ngo-1882 isahlezi kuyo le ndawo kwaqhamuka umfowabo wayijuqa ngejusi, owayelambele ngomhobholo wakhe isihlalo sobukhosi. Nangoke uZibhebhu wesibili kwenzeka okufanayo nakwenzeka kwaZulu kuyo inkosi uSekhukhune ebeyiqhawe lama-Afrika. Sekuwusizi lodwa ngakho phela ukukhothama kwaso isilo Ucetshwayo. Ngokukhothama ngendlela engaqondakali kusolakala wona uphoyizini lona. Kwahlelwa ukuthi isilo siyofihlwa, kodwa sifihlwa kabuhlungu njena ngoba phela izwe lonke liyanyakaza, kuyaliwa uZulu noZulu. Kufunakala isihlalo sobukhosi. Ngeke sisakwazi isilo ukuthi sithathwe siyofihlwa phela lena emzini wase-Ondini. Ngoba inkinga nangu uZibhebhu uvimbe ngomkhonto, uvimbe ngesibhamu ekhaya, angikwazi ukungena. Kwaphoqa ukuthi inkosi iyofihlwa khona futhi ehlathini lakhona lapha enkandla lapho bekade ibhace khona. Kwabe sekubekwa yona imizi engomakhelwane njengayo imizi yakoMkhize ukuba ihlale ngokuqapha leli dlinza lenkosi. Inkosi phela bayisusa khona eShowe, isidumbu sayo noma umzimba wayo beyidonsa ngazo izinqola zawo phela amangisi. Leyo nqola yosigedlemba wabedonsa ngayo umzimba wayo phela inkosi yafela khona bude buduze nakhona lapho kwakuyobekwa khona inkosi. Phela indawo yayimbi kakhulu njengoba iseyimbi namhlanje. Kodwa leyo nqola yahlala khona lapho eduze kwalo idlinza layo phela inkosi. Yagcina phela isithuthelwe emuseum elena Olundi. Lona izinyane leli udinizulu phela elagcina lifihlwe nakhona laphaya emadodakazini akhe uJohn William Colenso. Lifunda nesikole. Laqhubeka lahlala ngokukhulu ukuphepha kuyo leya ndawo. Wafa kanjalo kombuso wakwaZulu ubulawa uZulu omunye futhi. Ngalo phela itulo lawo amangisi. Asazi noma uZibhebhu uzosithola yini lesi sikhundla sokuba yisilo phela
njengoba bebanga bebaningi befuna lesi sihlalo benohamu, alivele liguqe khona lapho ikumgedlela, mzukulu amafutha omkhovu, uTuntomi nesoka phakathi ami.